Man huwa Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu? Ingabe wayengubani u-Ubaida ibn al-Jarrah, uNkulunkulu athokoze ngaye? Wayengomunye wabokuqala ukwamukela i-Islam ngaphambi kokuba umprofethi angene endlini Dar al-Arqam, futhi ubalelwa phakathi kwabokuqala abayishumi ukwamukela i-Islam. Wahlonishwa umprofethi ukuthula makube kuye ngokumupha isihloko esithi "umuntu othembekile wale umma". Wabonisa ukholo oluqinile nokuzidela okukhulu. Wayengujenene omkhulu nowanqoba izimpi eziningi, wahola amabutho eYarmouk, wanqoba iDamascus kanye neBeit al-Maqdis. Kodwa waphila ngokuthobeka nokulula okukhulu. Wayelala phezu kwesigqiki sakhe sokugibela ikameli futhi engenalutho okungokwakhe ngaphandle kwenkemba nehawu. Washona ngesikhathi sobhubhane lase-Amwas ngonyaka wa-18 eneminyaka engama-58 ngemva kokwenqaba isicelo sika-Umar uNkulunkulu athokoze ngaye sokuthi ashiye amabutho akhe. Wakhetha ukuhlala nabo aze adlule njengomunye wamaSulumane, ongomunye wabayishumi abathembiswe iParadesi besesemhlabeni.